Wengenza wethu-ke nginibingelele namukele uzonke indawo la kuzofika khona le video igama ngumsizi aka Nkosi wakhe. Nima bokuqala kule channel qinisekisa ukuthi uzosubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiposta kuyona-ke le channel. Umculo kaMaskandi uSgwebo sentambo usephumela obala wey'ngane zakwethu waveza ukuthi leli page elibukeka liposte ey'nkundleni zokuxhumana hhayi-ke akalazi-ke neze futhi-ke akahlangane nama-poster ekade eshiwo-ke leli page lapha-ke ey'nkundleni zokuxhumana zika-Facebook. uSgwebo sentambo sikhulume naye wayesephawula kanje. Msizi mfowethu. Cha umsizi. Ngicabanga ukuthi wena mfowethu uyazi ngiyaxhumana nawe kakhulu mfowethu kakhulu. Nanokunye ngiyakubuza futhi kuwe mawukhona engakuboni kahle. Kodwa nje mfowethu leyo ukuthi angikho ku Facebook angazi abantu bazoyikholwa kanjani. uFacebook ngagcina ngo2012. Yikho nje mfowethu kade ngenze inakhunjani iconference ukuthi ngiede nomcineka ngoba umcineka no Papa G ngidibane nabenquthu. uPapa G wangibuza ukuthi leli page lami yini ihlasele abaculi kangaka. Ngamnikeza ifoni wayibonela nathi angikho ku Facebook. So nje mfowethu angiyena lo muntu mina ngiyena lo mfana. Mina mangabe ngincoma ingoma ethi Paris akusho ukuthi ngumlandeli kaMthandeni. Angisoze ngaba umlandeli womunye umculi ngoba nami ngiyacula yizeke mhlawumbe engiculayo ke kuyinto abanye abangayizwa kahle. Kodwa nje angisoze ngaba umlandeli womunye umculi. Mina bengincoma ingoma umsebenzi awukhiphile. Njengoba futhi wazi nawe umsizi ukuthi ukhuzani mayikhiphile mina ngiyakufonela msizi ngikutshela ingoma engiyithandayo engiyikhethile futhi ngiyenza show ukuthi makunengoma yomculo engiyithandayo mina ngiyicule ngisho stage ngiyeke ngisho ezami ngoba ngisuke ngiyithanda lo ngoma leyo. Uyabona ngumfana mina wasemakhaya mfowethu othi mayithanda into ongashonela nela uyabo. So nje njengale ngoma ethi gibela ibhasi ngisho ngabuza abanye babalandeli bakho Khuzani laba bangithukayo namhlanje mawukuthi bangithuka ukuthi angazi akwenzeki ingoma leyo ngoma ngayiculi. Ngisho ingoma kaJive ngisho kabani mina mangingena stage ngicula ingoma engiyithandayo ngoba ngazi ukuthi sikhululekile kunomculo. Akekho omunye umuntu okumele usaba ukukhuluma naye noma ukumncoma noma wenzeni. Okubhlungu kakhulu ke lo Khuzani lo abaningi abathi mhlawumbe ngiyamlwisa noma ngenzani. Kuningi mina into engizenza noKhuzani noma engizenzele uKhuzani. Ziningabi ngeke ngize ngiyibale lapha. Ziningabi. Naye ekujuleni kwenhliziyo yakhe uyazi anginankinga naye. Ukwazi kahle lokho. Uyabo. Even isho uMthandeni mina futhi uyazi anginankinga naye nencane. Uyabona? Akaze ngixabane naye. Mina umuntu bangixabene naye ngiyalwa naye. Ngazi lokho nje. Umuntu bangixabene naye ngiyalwa naye. Angimemezi. Ngiyalwa naye ngishaya. So nje bafowethu akukho lapha engixabene khona noKhuzani, awukho la engixabene khona noMthandeni. Mina ngisuke ngincoma ingoma engisuke ngiyithandile mina ngaleso sikhathi. Uyabo. Nanga umkami mina futhi ayike ingoma ngenzi ngayi video. Ingoma asuke ithandile. Akusho ukuthi abana kumthandela ngoma mina sekumele ngimphoqa ukuthi hayi masibiza ithanda le ngoma cha. Udlala ingoma ayithandayo enze ngayi video ngimeseke ngoba umfazi wami ngimeseka kuyo yonke into. So nje mfowethu into ebhalwayo ku Facebook ebhalwa ngabaculi ngicela futhi wathi angi-involve kuyona. Mina nguSgwebo nje ophila impilo straight manginenkinga ngiyafona mina nawe umsizi uyazi ngiyakufonela manginento engayiboni kahle ngubuza. So nje mfowethu angalo umyalezo noma ngangidlulisela. Wengenza wethu ngiyethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke indawo la kuzofika khona le